Sanibonani, umqeqeshi wensizwa lo. Bathi uphuthu kenqanje ngephuzo matshitshi qomane. Bathi umfana empande sincane odaka bathi dabethe emdala ntica bamsukela bakuthinga lehlaza cha. Ufunza abaphathi bezwe nqamalala lo dwelishezi bathi Intombi zimthatha ngenjebe. Sithi muhle webhontsobhonzo. Umuhle wamatshitshi qomane. So mfowethu ake sithi nje Intombi awunayo. Yes. Ake sithi Intombi awunayo. Awukaze futhi washela. Awukaze nje waphoxeka. So nje uclean, yabona. So manje usuzimisele ke manje uthenze njani uyithola Intombi usufuna ukuqonda, yabo. So mangisho njalo ngithi ake sithi nje Intombi awunayo. Ngiqonda ukuthi kukhohlwa izinto asebekufundise zona ngokushela ukuthi mhlambe kufanele ube bukhale kangakanani ukuze ukwazi ukuthi uqonye noma nje uthola Intombi, yabona. Khohlwa zonke lezo zinto. Ayesithi nje uclean abantu besifazana ubajwayele usufuna Intombi njalo, yabo. So ungangizwa kabi mangisho kanje ngoba uyazi lento ngiphatha kabi mangabe kukhona insizwe zengibhalela uthola ukuthi umuntu una 30 years 3 decades wonke uthi mangabe libika udaba lakhe akakaze abe nentombi 30 years, yabona. So leyo nto ngayibuka uyithathe kancane kodwa into edinga ukusukunyelwa ngendlela eyisimanga. 30 years mfowethu awukaze ube nentombi. Hayi inkinga leyo. So ake sithi nje ngizama ukuyisimplify lento ngayo yonke indlela nami engibona ukuthi impossible, yabona. Ngoba kufanele mfowethu Intombi ube nayo. Umuzwa wayihlo uyovuka kanjani? Umuzwa wakini uyovuka kanjani mangabe usahlula nje uqonywa uthola Intombi, yabona. Ngoba phela indlela edlula lapha ukuthi uqonye, yabo. So ake sithi uclean nje awunantombi usufuna Intombi. Akuyifuneni kwakho uzimisele ukwenza ekufanele ukwenze ukuze uqonye. Okay. So into yokuqala engifuna uyenze ukuthi ngifuna manje uqaphele. Into yokuqala leyo uqaphele. Buka phambi kwakho, ubuke eceleni kwakho, bese ubuka nasemva kwakho. Ungitshela ukuthi umuntu wesifazane ngeke yini uze umbone. Ngisho ngathi ukephi. Ukulayini la ume khona around you ukhona umuntu wesifazane. Ugibela itekisi mangabe uzobheka eceleni kwakho nangu umuntu wesifazane. Mangabe ubheka lapha phambili nangu umuntu wesifazane. Na Intombi lapha phambili noma la eceleni kwakho noma emva kwakho noma kuphi, yabona. Noma ngabe ukephi mfowethu abantu besifazane into ekufanele uyazi baningi kunathi emhlabeni. So okwezibalo kusho njalo. So baningi kunathi thina sidlanzana bona bathe impela ukuba baningana kunathi. So amathuba amaningi noma ngathi ukephi usuke khona umuntu wesifazane lapho, yabo. Into ungizwa ngiqala ngalokho ngifuna uvuleka amehlo ngoba khona abantu abahamba sengathi banenkungu la emehlweni abo uhamba akaboni, yabona. Intombi ziningi mfowethu noma ungayapi izinqwaba ezintombi la ngaphandle, yabo. Okokuqala kufanele uvuleke amehlo ukwazi ukubona ukuthi labantu baningi kangakanani ukuze nangelinye ilanga sekhona umuntu okubhedelayo uyoba nayo understand ukuthi hayi kulungile noma ngathi uyangala noma mhlambe ake nje sesiyahlukana kodwa ngiyazi ukuthi ngizomthola omunye ngoba baningi. So vula amehlo. Into yokuqala engifuna uyenze lo vula amehlo, look around you. Nansi Intombi lapha ngaphesheya. Kushathi uhlele ebackseat eTaxini, nansi onihleli lapha ngaphambili. Yebo, kufanele ukwazi ukuyibona. Noma ungeke uzowaqede wonke uzowashele wonke yabona. Kodwa nje look around you mfowethu maningi amantombazane vuleka amehlo. Into yokuqala leyo kufanele uyazi noma uyibone noma uyifunde uthi look around you. Uzobona labantu baningi kanjani. Uma usukwenzile lokho usukwazi ukubona nje usukwazi ukubona uhambe ngathi uyikhehla mhlawumbe uviviyele igcwele inkunga uboni. Uma usukwenzile lokho sengifuna ke manje uunderstand ukuthi umuntu wesifazane akasisona isilwane. Ngifuna uunderstand ukuthi akasisona isilwane. Mangisho njalo ngiqonda ukuthi kwena umuntu wesifazane ngeke aza kuqwebe. Wena unazo inzipho kodwa ngeke aza kukhipha ihlo.
incothi usondelile kuyena wakhuluma naye ngeke aza kufaka i-uppercut uthi yize nazo izandla zokwenza kodwa ngeke aza kwenze lokho yabona unless umnikeze isizathu ukuthi akwenze yabona. So umuntu wesifazane ngifuna uqonda ukuthi akasizona isilwane. So kanjani ngifuna manje uqale uzijwayeze ukubingelela mfowethu, babingelele. Sengasasho ke bona kuphela kodwa nje uma umuntu vele kufanele uzijwayeze ukubingelela yabo. Mangathiwa kuyacounta nje ukubingelela kwakho nokubingelelwa kwakho, kufanele ukubingelela kwakho kube ikona okuningi okudlulani ukubingelelwa kwakho. I hope you understand lapho yabo. So bingelela, babingelele wonke umuntu kodwa phela hayi nje ngohlanya ongathi usuzowa awusabona cha yabo, kodwa nje ibe umuntu obingelelayo. Babingelela abantu besifazane, ekubabingeleleni kwakho ukhulume nje naye, sawubona unjani, uyaphila. Mhlambe ungambuza nokuthi lukuphethe kanjani usuku lakho namhlanje, mhlambe out of 10 ungalinikeza bani yabona. Umbingelelile wavuma, usuyambuza ukuthi lolu suku lukuphethe kanjani, out of 10 nje mangathi uyalirate out of 10 ungalinikeza bani yabo. Ukhuluma naye with a smile, umbhekile emehlweni, uyabona ukuthi hayi yabo ukhuluma naye userious yabo, usimbingelelile kahle. Then ufuna ukunderstanda phela ukuthi uzizwe njani namhlanje yabo. Mhlawumbe usuyambuza out of 10 unika bani, mhlawumbe uzotshela hayi ngilinika u4 noma ngilinika u7 noma ngilinika u9 noma nginikeza u10 nje sangiphethe kahle yabo. Ngifuna ukwazi uqala ingxoxo yabona. Ziningi indlela zokuqala ingxoxo, mhlawumbe uyangazi ujwayele ungizwa ngisho kanjalo. Ziningi indlela zokuqala ingxoxo mfowethu, ziningi njengoba ungizwe mangithi ziningi ngikholwe ziningi, kodwa ke ngifuna wena wenze lelula ngobani ukuze uzojwayela. Umbingelele nje, ekumbingeleleni kwakho lukuphethe kanjani lo suku namhlanje, mhlambe out of 10 nje ungalinikeza bani yabo. Noma okunye ongakwenza yabona, umuntu mangabe ethule kusuke kukhona into yasekhanda lakhe yabona. Umuntu mangabe ethule phela ukhumbule umuntu nomuntu kusuke kukhona into eyenzakalayo empilweni yakhe yabo. So mangabe umuntu ethule amathuba amaningi usuke kukhona into ayicabangayo, ile leyo nto into emphethe kabi noma into emphethe kahle, doesn't matter. Kodwa for the fact ukuthi uthule kukhona into ake ngithi nje kusuke kukhona into ayicabangayo yabona. So mangabe ethule kanjalo mhlawumbe ungambuka yabo, wesifazane mhlawumbe uhlele eduze kwakho umbuke, ekumbukeni kwakho bese uyambingelela, nkosazana unjani, right? Mhlawumbe uzothi hayi right, hayi ngibona indlela othula ngakhona, I'm sure kunento oyicabangayo, ngingeke ngazi kule nto oyicabangayo into enhle noma into ekuphethe kabi yabona. Then ngokusho nje kanjalo kukodwa omunye umuntu mhlawumbe angakutshela ukuthi hayi kanti ke ngisithulele nje, ayikho into engicabangayo yabona. Noma uthanda ke ukuthi uyathula ungambuza ukuthi ungathanda ukungazisa lento oyicabanga kangaka, mhlambe ucabanga inamba zelotho ozoyidlala sibe rich, noma mhlambe whatever mfethu nawe ungayisho nje just ukuthi nikwazi ukuthi nixoxe nalowo muntu. Indaba usifundisani mangabe wenza kanjalo, usifundisa ukuthi umuntu umbingelele ukwazi uqala naye ingxoxo. Ibalekile leyo nto. Qaqa ulimo, ngaphandle kokuqaqa ulimo mfowethu uyohlezi unenkinga, ngeke uzuyithola intombi, ngeke uzuyithola intombi. Ngobani? Ulimi lakho awufuna ukuliqaqa. Ulimi uqaqa kanjalo, ngithe kuwena khohlwa izinto asebekufundiswa zona, kufanele ube bukhali, ube namagama, ube namazwi, ukhombisa ubuhlakani obunzima kakhulu yabona. Cha, khohlwa yilokho ngoba uyabona ku-TV ama-drama lawa abukwayo, umuntu mangabe eshele ephethe induku, hayi izinto hayi iyagiya impela, iyagiya naye isuke ikremile leyo nto. Ngobani? Into esuke ibhalwe phansi omunye umuntu yase wayifunda iscript sakhona siyasisho naye yabona.
ngoba into engifanele uyiunderstand, into ekufanele uyiunderstand ukuthi yabona mangathi uhamba ubuza bese wena njoba ungakazi ube nayo intombi, mangahamba ubuza umuntu ukuthi wayithola kanjani intombi yakho, uzokutshela ukuthi hayi sakhuluma nje noma ngambingelela nje, kodwa ngeke azasho ukuthi hayi lapha ngafika ngihlomile ngamgoqa ngamazwi hayi wadideka. Cha, bake baxoxa nje njengabantu abanormal, then kwase kuya kanjalo kanjalo, thatha inamba bahlela, hawu yasuka kanjalo, yabo. So uzijwayeze ini ukuqaqa ulimi, ngohlezi ngigcizelela leyo nto. Ngaphandle kwaleyo nto ngeke uzuyithola intombi, ngeke. Ngobani? Awazi phela ukukhuluma, uyithola kanjani ungakwazi ukukhuluma? Ngeke uzuyithole, yabo. Kuyenzeka umuntu uthothi ucofa ifoni nange eduze kwakho, mhlambe nikulayile noma nenzani, mhlambe ubuka izithombe zakhe, ungaqala ingxoxo nangalokho, izithombe lezi zakhe azibukayo, uqala ingxoxo ngalokho, yabona. Uncome izithombe zakhe, awuzazi izinhle izithombe zakhe, ubani kade kushuta, yabona. Uzobonga mhlambe siyakutshela hayi bengishuthwa mhlambe ingane yasekhaya nombani, uzoyiqalile ingxoxo, yabo. Qhubeke kanjalo. Njengoba ngisho ukuthi ziningi indlela zokuqala ingxoxo. Omunye umuntu ukuzajwayela ukuthi abingelele akwazi ukuqala ingxoxo, mhlawumbe omunye kungamthatha isonto, omunye ngamthatha inyanga, omunye ngamthatha 2 months, omunye even more, ukuze abe comfortable ukuthi hayi umuntu wesifazane njani, uyakwazi ukuthi umbingelele uqale naye ingxoxo, yabo. Sijwayeze nje ukuthi kube wena onjani obingelelayo, bese uxoxa nomuntu engathi umuntu nje mfowethu umjwayele, yabona, naye umuntu azama ngathi lesizwa yasikhuleka kangaka, yabona. Ukuzibona insizwa mayihlangene ukuthi zinjani, uthatha nazani ngisho amagama kodwa indlela esenikhululeke ngayo, it's like niyaqala nokuhlangana, yabo. Kodwa senikhululeke ngendlela esimanga, awumazi mangathi niyabuza ukuthi uba igama lakhe, ngeke ukwazi. Noma ngathi wakho into eyenzakalayo mhlawumbe sekufanele ngichaze, awumazi igama lakhe kodwa ade uhleli naye usuku lonke nixoxa. Kuphela vele ke isikhathi esiningi umuntu uyayibizwa ngegama lakhe semakhona umaziyo la. Kodwa nje ake sithi ogada nje nawe ukuhlale nomuntu uthotha umazi igama lakhe but senijwayelene, yabona. Tsho mangathiwa mchaze, ungamchaza ngento abeyigqokile nanokuthi unjani, kodwa kade uxoxa naye, yabo. So once you are comfortable ekuthenini uyabingelela, uyaxoxa nomuntu, okunye kufanele uku-understand-ke manje, mangabe usukwazile lokho. Sengifuna-ke manje uzame phela ukuthi kube kanjani lo muntu ukwazi ukuthi uphinde umbone ngelinye ilanga, yabona. Kungabe ukuthi niphinde nibonana ngomhlangano wemvelo, yabona. Lo mhlangano ukuthi hawu kunjani, ngiyaphila unjani, ngiyaphila, cha, hayi lo mhlangano njalo, umhlangano wemvelo lo. Mhlambe njengoba nihlukana mhlambe ngeniphinde nibonane, noma abanibonani noze nibonane after unyaka, hayi lo mhlangano njalo. Angifuni umhlangano njalo wemvelo, cha. Zama ukugwema. Sengifuna manje uzijwayeza ini ukuthi umuntu ukwazi ukuthi wavote imhlangano yemvelo kube umhlangano yeni enihlelile nobabili, yabona. Kodwa phela kuzobe uwena oqalile, kodwa naye kusho ukuthi angeke azaqala. Kodwa nje usuzokwenza njani manje? Into esekufanele yenza uzijwayeze ukuthi usuzothatha inamba phela kuyena mfowethu, yabona. Iyona inamba phela ozokwazi ukuxhumana naye. Mangathi ukunikeza i-email, naye i-email ungakwazi ukuthi uxhumane naye, kodwa ithatha kude, yabo. But inamba, thola inamba ukuze ukwazi ukuthi-ke nikwazi ukuthi nihlele, yabo. Then ke ngithi wena-ke mawuthatha inamba ungikhumbule okay, ngoba ngiqalile ngathi nje khohlwa konke lokho kumi asebekutshele kwa. Mangabe uthatha inamba, kunendlela e-right ukuthatha inamba, kunendlela engekho right ukuthatha inamba, yabo. Yiphi indlela engekho right ukuthatha inamba? Yabona umuntu uyaxoxa naye kuthi mangabe senihlukana noma sekutshela ukuthi hayi-ke
mina-ke ngiyehlala noma ngiyangena ekhaya la kuyima uqala awungiphe phela inamba yakho yabo sekuzoba nalokho ngobani useyahlukana nangu useyangena kubo yabo noma uzovela kutshela ukuthi hayi ubiye ngikunike noma mhlambe akutshele something kodwa ongeke uzuyithande noma egcina ukuthi inamba ongazange uyithole indaba ulinde sonke isikhathi lesi uzoyithatha nini ekugcineni esechezuwe sengena kubo yabo inamba uyithatha nini yiphi indlela eright ukuthatha inamba umuntu mangabe usakhuluma naye ayithi wena oqala ingxoxo umbingeleli waqala ingxoxo wambuza ukuthi mhlambe out of 10 usuku lakhe lumphethe kanjani kade uqala ingxoxo akhumbula ukuthi ingxoxo iqale kanjani noma mhlambe kade umbuka wasumbuza wambingelela wasumbuza ukuthi right ngibona indlela othula ngayo ayi engathi khona nje lento angazi ngathi kuphethe kahle noma ayiphethe kahle kodwa khona into obhizi ngayo noma uyicabanga i-response yalapho soyiqalile angithi uyakhumbula indlela right yokuthatha inamba ke ukuthi manisaxoxa yabo kusahlekwa kusamnandi noma nisakhuluma nje na umuntu ake sithi mhlawumbe usahleka mhlambe uxoxa into iyamhlekisa leyo nto yabo esahleka yenze njani thatha inamba yakhe thatha faka isandla sakhe ephaketheni ukhipha ifoni esahleka thatha ifoni yakho ufake inamba yakho la qhubeka uxoxe ufake inamba yakho la qhubeka uxoxe ngithanga umnikeze ifoni uyaqhubeka umxoxisa futhi yabo ukuze ungazuzo ungathi ufake inamba yakho bese uyathola it's like udinga i-approval yakhe yabo ufake inamba yakho uqhubeke futhi ubuxoxe awu naye kuzoba nzima ukuthi akuphoxe uyabona ngoba seniyaxoxa naye niyaxoxa naye kumnandi so kuba nzima as much as mhlawumbe ezokublocker later ngoba phela abanye beze njalo bese nqena ukuphoxa ngoba phela bese kumnandi so as much as ezokublocker kodwa uzokunika phela bese nqena ukuphoxa ayizwa leyo nto indaba indlela owenze ngayo wenze nje kwabalula ungazi ulinde isikhathi esithi ithathe nini inamba usaxoxa kusanjalo yabona kodwa ke semaningana amavidiyo ngiyichaza lento yokuthatha inamba okunye ke futhi kufanele uunderstand ukuthi abana kufanele uzijwayeze ukuthi uqhubeke njalo lokuzenza lezi zinto uqhubeke njalo ubingelela uqala ingxoxo uzijwayeze futhi uthatha inamba kodwa into ekufanele uunderstand ukhumbule ukuthi abantu banezinto abadila nazo empilweni so akusho ukuthi umuntu ngaso sonke isikhathi yohleze welcoming yabo yohleze kwamukela yabo abanye bazokuphoxa uphoxeke omunye uzosho noma uzokuziba uthi yamkhulumisa kuzibe khona amantombazana kanjalo ivele kuzibe njengani engathi nje ayikuzwa kodwa ubula eduze kwakho gcina ukuthi hayi kulungile yabo kodwa ungaphenduli kabi yabona umuntu uma bephoxa zijwayeze nje ucontrol ama emotions akho ungabe usumphendula kabi lento nje yabona cha khombisa wena ukuthi uyensizwa ezithandayo yabona uvele nje ukhafula ngomlomo wakhe into ukukhafula udaka into ezomnemba ngodaka alimale kube buhlungu yabona so kufanele understand umuntu ngeke ahleze welcoming omunye uzokuphoxa omunye uzokwelcome kahle yabo into ekufanele uunderstand leyo so umuntu mangabe kuphoxa usho bese kufanele wenze njani ushwabane like akumunce nje kalula kanjalo yabona sengathi ubudiphendele kuyena njoba ukuzithemba kwakho bekulele kuyena cha akulele kuyena akulele kuwena yabona khona ngaba kuhlungu phela mhlawumbe into ayisho ngaleso sikhathi kodwa nje hayi dlulisa kanjalo yabona so mawungenza kanjalo mfowethu intombi uzoyithola enza kanjalo angifuni yabona given 2 na 25 intombi akwazi ube nayo fanele leyo nto iqala ikukhathaze manje 25 years yabona usumdala unantombi yeke njoba ngisho ukuthi akufanele uzofika ekudate
Mangabe usulapho-ke ko-30 mfowethu awuzama ukushintsha amagiya indlela owenza ngayo ngoba kuyacaca lokho obukubambile ngaso sonke lesikhathi bengakusebenzeli. Awukwenze njengoba ngisho nje ngamabomu, yabona, ukhohlwe ukuba bukhali esheleni, ukhohlwe ukuba yigagu, khohlwa nje yonke lento abakufunze yona ngoba ikusebenzeli nakho na 30 years noma na 25 years ukuthi intombi. Akwenza njengoba ngisho ubone ukuthi kuzokwenzakalani, yabona, ubone ukuthi kuzokwenzakalani. So ngiyathemba uyangizwa mfowethu, bengithi angisimplify lento ngethemba lokuthi nawe wena-ke impela okunzima ngempela uzozwa, and ekuzweni kwakho ngeke ugcine ngokuzwa kuphela, khona umnyakazo ozowenza ngoba phela akusizani ukuthi ube nolwazi kodwa ungalisebenzisa, yabo, kufanele ulisebenzise. So ngiyathemba uyangizwa and izokwenza ngendlela efanele. Uma ngabe inamba usuyitholile phela uyazi nawe ufanele wenze njani, ukuthi uhlele naye umuntu, yabona, ungaqala uhlele, uyaqala wenze njani, umfonele uxhumane naye. Njengoba ngihlezi ngichaza ngifunda ukuhlala kuyona njengamanje, yabona, kodwa bengithi angikusimplifyele lezo zinto okuyizona ezama-stepping stones ukuthi uthole intombi, ngoba ngaphandle kwalokho abanzima ukuthi uqonde. So ngiyathemba ngezwa and izokwenza ngendlela efanele. So uma ngabe nesifiso-ke sokubhalela umqeqeshi wensizwa, ungambhalela-ke ku-email ethi umqeqeshiwensizwa@gmail.com. Uma nje ufisa ukuthi mina nawe sibonisane ngodaba lakho. Ukhumbule-ke mfowethu, umqeqeshi wensizwa ikhale njabulo, sho mfowethu.